Nisakhumbula ngo-2019 uKhuzani sagijima kanje. Kulo nyaka lapho uKhuzani enza khona umlando eMoses Mabhida kuyigcwalisa Spring Picnic. Ilapho khona aqopha khona umlando ongakazi uze uvaleke kuze kube namhlanje. Nabanye abahlali bemicimbi abakakwenzi lokho okwenzeka kuloya umcimbi kaKhuzani ngo-2019. Lapho khona amema khona abaculi aba-more than 70 kwama-artist amaningi akamaskandi. Kwaba ney'nxushunxushu ey'ningi ngoba kade aqala uKhuzani ukuthwala ijobo. Kwaba nemibuzo nama-question until kwazi impela wayophela umcimbi. Nakulowo nyaka anivumanga ukuthi lowo mcimbi loyo uhambe indlela okumele uhambe ngayo. Nalokhu nemibuzo ninama-question futhi ninalo ithalente lokubela eselinda. Ngiyanivuma mina balandi bamaskandi bamanye amaqembu abaney'nhliziyo ezimbi, ngiyanivuma. Ngalibuza wonke ama-question. Siyakhumbula ukuthi ubani ofike wavodla lapha ethena akayi kulo mcimbi loyo. Uzobe segoli washa. Washiya abantu bebuka imoto bama boyikhotha amasondo le egoli. iFortune emhlophe lapha eJeep eparking yaseJeep. Siyazi ukwenzakalana lo nyaka lo. Kwakhulunywa kakhulu ngalo mcimbi lo. Kwaqashwa more than 70 abaculi lapho. Kuyinto yokuqala le ukuthi yenzeke eGauteng Maskandi. More than 30,000 amathikithi ayadayiswa lapha ukuthi kuzoxhaswa uKhuzani idlamleze. Kodwa namanje kusakhulunywa nango-2025 kusakhulunywa. I-Spring Picnic sithema siqala ngaphika nalala ngomhlanje ukuthi umnazi waso i-idea behind uKhuzani nakuphika lokho nihlane nerasta. Cause irasta aluxovu nomaskandi alubonda nkosami. Angazi ukuthi luze lifike phi ngoba liyawubonda shembe. Hey. Kulungile. Naphika nihlale kuma-live nikhuluma libe lokugqisha ukudla nihambe nema-toilet niphinde nibuye nizoqamba amanga nakhuluma. Isasekhona manje i-Spring Picnic. Yakho uKhuzani nabantu abamsene nayo. The idea behind loo nto leyo uKhuzani. Naphika nibuza ukuthi akayingani ubani lo nimthandayo ngoba nihleli nibuza nifuna into ethize ezokhulumisa. Into ethize ezofaka umoya wekhova ukuthi lento ingahambi kahle anizwane na. Kwanqaba lokungena ukugcwalisa okuqala. Kunale yanqaba kuyo wathi uzofaka ubaba uShwi nomuntu ekhaya nobaba uThozani lakhe ngemiliyoni lakhe. Wanqaba. Khona kule enye agcine eyile kuyo kuthiwa gqoka white wafike egqoka ibhloko elimnyama. Brandwood omnyama black. Ukungahloniphi nje i-theme yalo mcimbi loyo ukuthi kuthiwa i-all white. Simple thing nje ukuthi hayi fika ugqoke all white. Right, asikho-ke lapho. Nalo mcimbi loyo nihleli nama-question. Uma sebeya abaculi lapha bafike bedelela. Laba enhlani bafuna. Why into encane? Fuka delela khuluma ngey'nsila zamaphindi ethi ayona yena. Insila iphinde. Kodwa ngoba uKhuzani-ke angeke sisho lutho. Noma umfana komunye umuzi akwazi ukuzokhuluma lokho kusutha lokho ukuthanda lokho. Azothi emcimbini wakho ningangenzi insila. Imuphi umcimbi akawuphatha into encane ezothi akuzokwenziwa insila. If wayengekho happy ngendlela engekho happy ngayo enga-address ngani izinto endlela kuyiyona. Angithi lokho ayekwenza ngoba ulizimpi lapha aqashwe khona aphathwa le company akuyona ukuthi hambe uyomosha kuloya mcimbi. Washo ukuthi uKhuzani uyayibona loo nto leyo wayi-avoida waqhubeka nempilo. Kodwa awukhuluma umcimbi womuntu kanjeyana. Uyiciko uza kwenu. Khuluma ngey'nsila zephinde angiyona insila yephinde. Uzophefula iy'hlalo. Wakhuluma noSmira wenu animthandayo. Khona ukudelela naye. Lo enimfunayo. Abantu baphefumula iy'hlalo. Kushuthi babhulela abazolo oSmira oCasper noQuest noBig Zone. Kanti ubani umuntu oyi-attraction lapha umuntu o-attract abantu ukuthi beze lapha uyena ba.
hleli kunokukhuluma kuyakhandwa kodwa okufumaniseka ukuthi noma kunjalo umcimbi kaKhuzani uyasurvive uqhubeke ungabi nazo ihibe ezikhandwa yinina. Siyakhumbula le kumbuso amaciko okuphoswa amabhodlela ngazi wangathi yini eyongena istage kodwa le nayi mbambatha nahlala phezulu kwayo nagcina futhi nidefender nodwa lapha ku TikTok akekho futhi wayinibuza nilandelela ngayo ngoba abaculi babe 53 babeyodlala ngasiphi isikhathi amaphoyisa ebenikwe imandate ukuthi umcimbi phela ngo2 ekseni babeyodlala no53 abaculi bafika ngesikhathi emcimbini abasigcina abanye isikhathi sidala abafuni isikhathi amanye basuka kwezinye indaba bethi bazoperforma traffic babambe endleleni angafika isikhathi vele sizoshintsha manje ke sekuyile lento mina ngithatha ukuthi nje i-event function into eqonde noKhuzani. Khuzani zenza into yakho celebrate iminyaka 15 hayi ubani uphumenzi uphi umuntu uyenziwa uphi Ali uphi babuthokozani uphi ushwi uphi ugatsheni imibuzo beninawo yini umcimbi ongwesibili le emdletsheni anifuni lutho ngawo now protect kuhamba abantu enibathandayo nithi right hayi balance line up ibalancile hleli kuyini nje ongqosha ishilisi enikhulumayo enidecide ukuthi yini right kumaskandi yini wrong. Mina nginibona nje abalandeli noma ngancoma ukuthi cha niyalimela iqhawuleni kodwa kokunye hayi niyabheda niyashouta sikhana sishaye indaba ayinayikho umaskandi anusiza ngalutho anoncedi ngalutho kuba khona kwenu kumaskandi akubuild nina nje you are just a cult following nina nilandela umuntu obanithanda umuntu not because there's something behind that akunalutho okweni ukuzoxova ukuthi la umaskandi nje usho uxovekile ukuhamba komgqumeni nomtshengiseni ngangitshethi abantu abazolandela bazounderstanda kancane umaskandi bawubona ukuthi yena umaskandi loyana wangalungile esasulandela nje sulandela ngayo cause wagcina kuhamba abantu emhlabeni abaningi kodwa kuyabona ukuthi abantu abafundanga lutho lento into kaKhuzani azenzela yona uzenzela eCarnival City indawo nje encanyana engekho enkulu hayi senifuna ukuyongena niyabona ukuthi mhla nithi iqhaweleni alithanda yilo eliyinkinga kumaskandi ilona elistreama kakhulu ilona elitrendayo niyabona ukuthi lonto into enifuna ukuyikholwa nina niyikhohlisa nina yonke into ingayiKhuzani yonke into kumaskandi ingoKhuzani noma ngasho ngolutho yangena ngambi yobheka ku YouTube ukuthi ukhulunywa ngobani Khuzani Carnival City kodwa nifuna ukuyikhuluma ngendlela eright siyakunderstanda lokho nakho lokho kuse indirect marketing eningayiboni noma nababuza labo bagconi babuza angekushitshe lutho umcimbi uzohamba ube impumelelo labantu abaqashiwe ba right kuphelela ibudget leye khona akusiyona ukuthi i-event uKhuzani sokuhlela imicimbi yonke imicimbi no uKhuzani usenzela into ayenzayo ukujabulisa abalandeli bakhe ucelebrate iminyaka le ayicelebrate ewu15 abasendibeni namaskandi ilokho nje abantu abehliswa nje ukuphapha nengqini seniphapha kakhulu senifuna ukulawula yonke into niyakuthanda ukulawula basa abantu abasupport maskandi manje ayi abanye abantu abakhulumi nkosami futhi abakhulumi yona language yamaskandi bakhuluma ukuxova ngapha kuthiwa menza abangavotelwa kuningi asazi kodwa nje lokuxova kwenu niyoze nikubone nixovana nodwa elilanga ngoba nithi nizama ukuxova abanye abantu ngelinye noxovana nodwa asazi ke ukuthi uyogcina lapha kodwa bekuyilokho uKhuzani waqopha kumlando eMoses Mabhida 2019 waqopha umlando kwi-Spring Picnic gcwalisa Allwhite uyaphinda waqophe futhi eCarnival City lapho esebephethe khona iminyaka ewu15 esendeni namaskandi 15 years of the Blue Nation celebration ngiyabona sekahle yodibana khona